Kubanjwe umoya ngempilo yomfundi oneminyaka ngo-12 olaliswa esibhedlela kulandela ukubhajwa kwenhlamvu ye-AK-47 ekhanda lakhe. Lo mfundi ulimale ngoLwesithathu ngemva kokuba omunye wabulali bekhansela kuWard 11 emasokaneni kwaNongoma ejikisa umbhobho wesibhamu wokhomba emotweni ebilayisha abafundi. Kulesi sigameko kushona umnumzane Ngenkabi Duma obeyikhansela le-IFP nobulelwa nene weminyaka 11 obefunda ugrade 5 eSambulo Primary School. Duma ubehamba nengoduso yakhe belibangisa emntubatuba ukuyo noma-ke ubezodlulela emhlanganweni weqembu lakhe obusehluhluwe. Kube ukuthi imoto kaDuma iqunyelwe yisondo kwathinteka nezinye izinto emotweni okutheke besezama ukuyilungisa kwaqhamuka imoto engaziwa yavulela ngenhlamvu ibhekise kubona. Kuthe uma-ke bezama ukubaleka namanxeba noma-ke umezama ukubaleka namanxeba ababulali behle emotweni bamjaha ngesibhamu bamqedela. Ngokuthola kwephephandaba Ilanga liye kule ndawo yesigameko kuyilapho lifike lathola umbiko othi noma-ke usededele esibhedlela omunye umfundi abathola ukulimala owesilisa oneminyaka ngo-52 obeshayela imoto ethutha izingane. Utshela kwiphephandaba ukuthi noma-ke abasabazi ubuthongo selokhu kwenzeke lesi sigameko. Namanje ngihlukumezekile kangazi ukuthi ngizokwenza njani ngoba-ke okuningi okwenzekile ngakubona kodwa-ke kakukho ngisho noyedwa engingamkhomba ngithi-ke ngingambona okanye-ke ngiyamazi. Ngosuku-ke lesigameko ngifike endaweni yesigameko ngathola ukuthi nemoto eqhumi noma-ke enqumise phakathi nomgwaqo. Kuthe-ke kusenjalo ngabona amadoda amabili ekubho okuthile engingabonanga ukuthi-ke yini kanti ngumuntu lona-ke abamfunayo. Bebephethe-ke izibhamu ezinkulu sebeqalile ukubulala lo muntu abebemjaha. Oyedwa wabo uphendule umbhobho wesibhamu wawukhomba-ke emotweni ebengihamba ngayo. Ngivala amehlo ngingafuni ukuthi ngibone okwenzekayo ngoba-ke bengizitshela ukuthi ubulala mina ngoba-ke ezitshele ukuthi kukhona-ke ngikubonile okanye-ke ngiyabazi. Isibhamu-ke siqhuma amahlandla amabili emva kwalokho ngezwa-ke kuqhuma isililo. Izingane-ke zikhala zicela usizo. Ngithe uma-ke ngijikela ngemuva kwemoto ngahlatshelezwa-ke igazi ebeligobhoza emotweni. Bekunzima ukubona ingane elimele nengalimele. Selokhu kwenzeke lesi sigameko kangibazi ubuthongo ngicabanga ngokungehlele esho. Umnumzane ejabulana Xulo ilungu lomndeni kanini kabulelwa uthe-ke bafuna kubanjwa ababulali bethweseke icala lokukhipha umphefumulo ongenacala. Esikhathini sanamuhla okuzibandakanya-ke nezombusezo kufana-ke nokuzimbela igodi uphila. Umbuzo omkhulu ngokuthi ungani kababulali basuke lapho besuka khona bezochitha igazi lapha-ke emntubatuba. Kukhona-ke konke nje noma-ke zidutshulelana izingane noma ngabe-ke ubezama ukugqiba ubufakazi ngokusidubula umshayeli wemoto yena-ke isono sakhe siyini. Ibuhlungu impilo esiyiphiliswa ngabantu banamhlanje. Ngifike endaweni yesigameko isimo siyimunca izingane zilele phansi kubuhlungu. Noma-ke kuyasithoba amanxeba ukuthi izingane-ke zizohlinzekelwa ngosizo lokululwa ngokomqondo kanjalo naye-ke umshayeli wemoto osithuthayo kusho kuXolo. Usomlomo kamasipala kwaNongoma unkosazane babo noma-ke unkosazane Bobongile Sithole udlulisa amazwi enduduzo emndenini yabafi nozakwabo emkhandlwini. Okhuluma amaphoyisa uBrigadier Ahlenda Matha uthe ukhomishana wamaphoyisa kazwelonke uJenene Fan Masemula usejube ithimba lamaphoyisa elisebenza ubusuku nemini ukuyothungatha ababulali.